Ake siphawule okokuqala ngqa after Khuzani's white wedding. Ya, asesifikile-ke siwomafa sizophawula ngomshado omhlophe kaKhuzani, umfo kaMpungose. Naku siyokusho iy'ngane zakwethu okokuqala. UKhuzani, umfo kaMpungose, is very, very, very intelligent. Uzobuza ekhaya ukuthi why Mr. Mafa usho ngalolu hlobo? Why uthi uKhuzani uhlakaniphe ngendlela eyisimanga? Lalela mfowethu ekhaya. Uyabo uKhuzani, okokuqala ukwaze ukufihla umuntu athandana naye 10 years. Kukutshelani lokho ngoKhuzani? uKhuzani simbize ngawo wonke amagama ongawacabanga, amagama amabi, amagama anobusathane. Ebizwa ngokuthi akanantombi, wake walala nobani uKhuzani. Kuningi obukushiwo. Mina ngqina ukuyibiza ngegama lenhlamba ngoba mina ngifundisiwe, ngiyahlonipha, yabona. Ziningi kodwa iy'nhlamba ebezibhekiswe kuKhuzani umfo kaMpungose. Abanye bethi uyisitabane, abanye bethi uthwele, ulala nenyoka, soze waba nomfazi. Akhulunywe amagama amabi ngoKhuzani umfo kaMpungose. Kodwa alukho nolulodwa usuku noma alikho nelilodwa ilanga lapho uKhuzani wakwaveza umuntu athandana naye ngenxa yokubaselwa amagama esiwabhekise kuyena. Thulile umfo kaMpungose, wabekezela. Ingako ngithi mina uKhuzani umfo kaMpungose is very, very intelligent. Lalela-ke, ngosuku laphaya usuku le-white wedding, wonke umuntu njengoba sizwa ukuthi uKhuzani yashada, ubefuna ukubona ukuthi uKhuzani ubani oshada naye ngoba asiyazi intombi kaKhuzani. Hlezi simbona-ke veza iy'ngane zakhe on social media. Ya, siyazazi iy'ngane ukuthi unazo, kodwa ukuthi uyizala kuphi, hhayi. Akekho umuntu obazi ukuthi uKhuzani iy'ngane zakhe uyizala kuphi lezi iy'ngane alokhu ey'veza. So wonke umuntu-ke belangazelela ukuze abone lo muntu uKhuzani ayoshada naye. Buka-ke into eyenzeke. Buka into eyenzeke laphaya. Mese mdedela unkosikazi laphaya ngalolu suku lomshado omhlophe. Uthe mposta kuFacebook. Because bese sibhekile bafowethu, bese silindile, sibheke ngamehlo abovu, silindile ukuthi ubani oshada noKhuzani. Angikaze ngiyibone mina leyanto leyana. Leyanto sigcina koCristiano Ronaldo, ngoLionel Messi, kubaculi nje-ke abaphesheya oChris Brown, yabona. Lento ukuthi umuntu aposte iposti in 1 hour isihlanganisa 100,000K wama-likes on Facebook. Sigcina koRonaldo leyo nto leyo. Wayevele eshilo-ke kwi-album yakhe edlule ethi ngikhatheni noRonaldo. Sikubonile-ke lokho ukuthi hhayi, weprofetha methi ngikhatheni noRonaldo. Uthe ayidedela lento lokhuzani, le post kankosikazi wakhe. Hey, ayikaze itrend into kanje. Yatrenda kuwo wonke ama-social media. Yatrenda kuFacebook, wena Instagram, wena Twitter, wena TikTok, wena YouTube. Yatrenda kuyo yonke indawo. Ayikaze itrend into kanje. Hayi ngeke uKhuzani bafowethu inkunzi, uKhuzani futhi uhlakaniphile. Can you imagine if besimazi umuntu azoshada naye uKhuzani, ibingeke izitrende ngalolu hlobo leyanto. The reason why itrende ngalolu hlobo ingoba besingamazi umuntu kaKhuzani, besingamazi umuntu ozoshada noKhuzani. So besilangazelela ukumbona lo muntu ozoshada noKhuzani. That is why ethe emdedela nje, angaze ngiyibone leyanto. Yatrend into, hayibo. That is why ngithi mina Khuzani is very intelligent ngoba
ukwaze ukufihla lo muntu wesifazane and lo muntu wesifazane wakhe bafowethu asimncome nje simshayele ihlombe ukwazi ukubekezela. Siyazi ukuthi akulula ngoba i-artist leli ziningi iy'ngqinamba abhekene nazo lo muntu wesifazane kulo 10 years, kodwa ukwazi ukubekezela futhi sikubonge simncome futhi nanokuthi sincome nje nabazali bakhe okuthi akekho naku-social media ngoba ukube lo muntu baziwa, hheyi ngiyakutshela wena besizomnaphula on social media. Kodwa isizathu sokuthi silangazelele ngaloluya hlobo esilangazelele ngalo lento kaKhuzani, yingoba besingamazi umuntu wesifazane wakhe. Wanenhlanhla weKhuzani, wanenhlanhla ukuthola umuntu wesifazane oyilolu hlobo nawe ekubeni uhlakaniphe ngale ndlela ohlakaniphe ngayo. Siphinde-ke futhi mfowethu sikubongele weKhuzani Mfampongozi, singomafa nje sikubongele singabona ngisho abalandeli bakho mfowethu, sithanda nje ubuhlakani bakho singomafa, sisonke nje singomafa sihlangene, omafa abaphilayo nabangasaphili, yabona. Sikubongele mfowethu ukuthi kube nesipheko esiyilolu hlobo nokuyinto ke siyiqalayo emlandweni wala eSouth Africa esingakaze siyibone ukuthi umuntu aphekiswe ngalolu hlobo. Cawuthi iy'nkomo mhlampe seziko-40 manje, imali asiyazi esekunikelwe ngayo ney'mbuzi nayo yonke nje into okunikelwe ngayo. Siyakubongela kakhulu Khuzani. Le nto ayenziwa ngisho amakhosi le eyenzeka kuwena njengamanje. Kuyasho ukuthi eyi Khuzani, igazi lakho elobukhosi, igazi lakho nale nkosazane-ke yakaMathenjwa yinhlanhla nje enkulu ngendlela eyisimanga kule nkosazane yakaMathenjwa ukuthi ibe nomyeni ofana nawe Khuzani Mfampongozi. Nawe nje kube yinhlanhla nje enkulu ngendlela eyisimanga ukuthi ube nonkosikazi ongathandi ngisho u-social media, ovumayo ukufihlwa iminyaka ngeminyaka, ethula iy'mvula zikunetha, sikhuluma konke esikuthandayo ngegama lakho, kodwa sikaze simuzwe nakancane ethi vu lo wesifazane. Siyakubongela kakhulu-ke Khuzani Mfampongozi. Maningi-ke mfowethu besingawasho amagama, kodwa nje bengithi namhlanje angizoncoma nje mfowethu ubuhlakani bakho. Sithi kunina nonke inkosi ithele umusa. uNkulunkulu Khuzani angathi angakukhulisa mfowethu, qhubeka uye phambili ngempilo. Qhubeke mfowethu uhlonipha abantu njengoba ubahlonipha. Uqhubeke mfowethu uthobela abantu njengoba sibona nje abantu bekuphekisa ngale ndlela abakuphekisa ngayo, kungenxa yobuntu bakho, kungenxa yokuhlonipha abantu. Asibonge kakhulu izingane zakwethu. Nkosi ithele umusa.